Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu i-The Coffee Table. Lapho siyiqala khona ngowesifazane osekhulile igama lakhe uMaria, owayesikwa eseyinhlungwini zokubeletha. Nowathi emva kwazo zonke lezo yinhlungu wagcine kwazile ukubeletha wathola ingane yomfana. Ngokuhamba kwey'nsuku siyambona uMaria nengane yabo encane nomkhonyane wakhe uJesus bekwenye i-furniture shop bekhuluma no-salesman wakhona bephambi kwenye i-coffee table ebizayo enama-gold plated ashape njengabantu besifazane ekwakuthiwa ayigolide langempela. Umdayisi wabatshela ukuthi iglasi yale tafula ayife ethi liyi-product ewubest kunawo wonke la esitolo. uJesus wayefuna ukulithenga kodwa uMaria wathi cha. Lokho kwaqala impikiswano phakathi kaMaria nomkhonyane wakhe uJesus. uJesus wagcina ecomplaina kuMaria ukuthi njalo yena uthanda ukushaya umthetho. Ethi uJesus kumanje uqamba igama lengane ngokuthi uKhayethano, lelo gama engithe angilifuni. usalesman wase-furniture shop wathi nami igama lami ngiwuKhayethano. uMaria kwamcasula ukuzwa lokho watshela le ndoda ukuthi wena uyisicatshalala sesisebenzisa la e-furniture shop. Kodwa usalesman wayengenandaba waqhubeka nokuba advertisele i-coffee table ebatshela ukuthi leli tafula lizobalethela injabulo empilweni yabo. Ethi ezinye izinto ey'fana namaplate namavazi ziyaphihlika zife kodwa leli tafula liqinile iglasi yakhona. Nengane lapho yakhala kakhulu. uMaria wayecasukile wavela wathuka lo salesman waphuma wahamba nengane yakhe. Sebesele uJesus waqhubeka nokuthenga itafula. Ethi usalesman kodwa unkosikazi wakhe akalifuni wathi uJesus uzoba right unkosikazi wakhe vele banjalo abantu besifazane. Basuka lapho bahamba seyofinalize i-deal ngokuyokhokha. Kuleli bhilidi lahlala khona uJesus simbone nenkinga ukunyuka nale tafula endlini yakhe upstairs. Kodwa kwathi lapho esefikile upstairs babingelelwa umakhelwane wabo nendodakazi yakhe uRuth eyayihlezi iphethe itshe. Umakhelwane wakujabulela ukubona ingane kodwa uRuth iyamcasula leyo nto. Uma wakhe wathi mhlambe lo ucasulwa indaba zama-boyfriend. Wathi uRuth lowo muntu akayona i-boyfriend yami, siyathandana kodwa akafuni ukuvuma ukuthi siyathandana. Emva kwaleyo nkulumo uMaria wangena endlini yakhe nonkosikazi wamakhelwane wehlela downstairs. Sebesele uRuth watshela uJesus ukuthi lo muntu engikhuluma ngaye wena ngoba uyazi ukuthi siyathandana kodwa uvuma. Siyathola ukuthi uJesus wakwaqabula uRuth kwe-elevator ngenyanga edlule kodwa manje uyambalekela. Nokuthi le ngane obsessed kanje uRuth wakwacela iy'nkondlo zothando kuJesus for iproject yasesikoleni wamsendela uJesus lezo y'nkondlo. Ethi uJesus kodwa yena wayengazi phela ukuthi lento iyisayini yokuthi kumele bathandane ngoba okokuqala uJesus ungangomzali kuRuth njengoba uRuth ena 13 years kuphela. uRuth wayebhizi etshela uJesus ukuthi uthando lunamnyaka futhi ufuna ukuthi le ndoda endala babaleke naye bobabili bayohlala bodwa. Ethi kungenjalo ngizokutshengisa abazali bami le y'nkondlo zothando wangisendela zona. uJesus wayezama ukuncenga uRuth ethi ngiwumuntu omdala mina ngishadile wena useyingane yesikole una 13 years kuphela. Wathi uRuth mayiqhubeka nokudaza inkani vele wacasuka uJesus wavala umnyango. Wacasuka noRuth wasuka wahamba. Later sibona uJesus esesetha i-coffee table yakhe ngesikhathi uMaria lapho efunza ingane. Kodwa uJesus wathola ukuthi i-cruise u4 esikhundleni sokuthi zibe u5 ngesisodwa esizobamba iglasi esende. uJesus wafonela lo salesman wamtshela ngescrew esisodwa esishodayo. usalesman waxolisa kuJesus wamthembisa ukuthi uzomlethela sona. uJesus noMaria baqhubeka nokuphikisana mayelana nale coffee table. Ethi uMaria bekuwukumosha imali nje ngoba lento ayinasidingo futhi iyabiza. Wasuka lapho uMaria wathi usahamba usawufuna ukudla ey'tolo akasale egade ingane uJesus ngoba kayindawo. Ethi njengoba umfowabo kaJesus nentombi yakhe bazozobona ingane namhlanje. uMaria wabeka ingane uKhayethano phezu kasofa. Wathi sehamba uMaria uJesus wathi ecela aphathe iwayini. Walo uMaria wathi njengoba ngingaphuzi okwamanje nawe ngeke uze ukwazi ukuphuza utshwala. Wathi lapho esehambile uMaria waqala wakhala kakhulu uKhayethano. uJesus wamdlalela umusic ecabanga ukuthi uzothula kodwa lutho. Ukuthi ingane yayisikhala kakhulu ingathuli wayithatha uJesus wahamba naye ezulazula endlini ezama ukuyithulisa. Waze wakhuluma naye ethi uyayiboya i-coffee table entsha ngenkathi esondela ngakho i-coffee table kanti kuzo sibona uJesus eqhaqhazela egcwele igazi ezandleni. Uthe uyahamba kwaqhuzulwa something waqhubeka wawela phezu kwetafula kanti kuzophahlaka le glass ye-coffee table athe usalesman ayife. Kanti leyo glass inquma ingane yasika ikhanda lahlala eceleni. Esupermarket sibona uMaria ehlangana nomngane wakhe wakudala. uMaria waxoxela umngane wakhe indaba ezimnandi zokuthi ekugcineni useze wayithola ingane emva kokuthandaza eminyaka emingaka. Ekhaya uJesus wayesathukile esachokhekile engazi ukuthi kwenzakalani. Simbone esekhipha iglass eyayimhlaba esandleni ngesikhathi kungena ifone ifonela uMaria. Wayiphendula ngokusaba ifoni kaMaria kanti ukhuluma nomngane kaMaria uyamhalalisela ngokuba nengane. Kodwa uJesus wavela wayivala ifoni engaphendulanga lutho. uMaria watshela umngane wakhe ukuthi kungenzeka ukuthi umkhonyane wakhe uphelelwe ibhetri ngoba akazwani nokuchaja. uJesus wadecide lapho ukuthi kumele aqala act fast. unkosikazi wakhe uMaria angangena noma yinini. Wathi sazama ukuthatha ingane yaphinde yangena futhi ifone call kaMaria. Memtshela ukuthi angamphathela iwayini ufuna amphathele iwayini elinjani. Kodwa uJesus wayesethukile akaphendulanga wayivala ifoni. Lokho kwamcasa
lasula uMaria wathetha eshiya ivoicemail embuza ukuthi uyivalela nefoni ngisakhuluma ngoba ufonelwe yimina. uJesus ekhaya sembona esehamba nengane engasenakhanda eyibuyisela embhedeni wayo engathi isaphila. Kwathi sekumele ukuklina la ekwenzeke khona lento wathola ukuthi izinto zokuklina azikho njengoba sembona eseringa ibhele yakamakhelwane kubuka Ruth. uRuth embuza ukuthi ubupenda ngopendo obovu yini ngoba uredi kanje. Wavuma uJesus ethi uJesus kuRuth icela amenzele favor. uRuth wathi before ngikwenzele leyo favor busumtshelile unkosikazi wakho ngerelationship yethu. uJesus wayebamba ukucasuka watshela uRuth ukuthi unkosikazi wakho uzomtshela ntambama. Khona lapho kwafika umaka Ruth watshela uJesus ukuthi kulungile uzomnikeza izinto zokuklina. uRuth watshela uJesus ukuthi angayibuyisi uzofika yena endlini yakhe azoyilanda. Kwathi uJesus esebuyele endlini yakhe wathola ukuthi usalesman usebuyile for ukuletha lescrew setafula esishodayo. Le ndoda yaxolisa kuJesus mayelana nescrew ethi amaphutha kanje esitolo sabo wajwayele ukwenzeka. Wathi ucela ukumfakela sona iscrew etafuleni kodwa walo uJesus wazama iplan yokumxosha. Kodwa usalesman waqhubeka nokubangela uJesus isicefe emtshela ukuthi ziningi izinto ezinhle ezikwisale kwi-furniture shop yabo. uJesus wazizwa ecasuka wahamba lapho engaphendulanga wavala umnyango. Esengaphakathi washeshisa lapho ngesikhathi eqoqa izinto eclean ezama ukususa negazi elalukwezinye izinto. Esaqhubeka nokuklina walibona ikhanda lengane ngaphansi kwesihlalo se-armchair lamshaya kakhulu uvalo uJesus. Wasondeza isandla ethi uzama ukulithatha kodwa wehluleka ngenxa yovalo wayeka. Kwangena imeseji evela kuMaria ethi uzofika lapha endlini esikhathini esiwu-30 minutes. uJesus waphuthuma lapho wawushaya ishawa wayisusa lonke igazi elisemzimbeni wakhe. Eseqedile wathatha nebhandishi wabhandisha isandla sakhe esilimele. uJesus wethuswa ukuze ukukhala kwebheli yasemnyango nokwathi mayebheka kwikhamera wabona ukuthi unkosikazi wakhe uMaria usebuyile ey'tolo. Kodwa kunokuthi awuvulela unkosikazi wakhe wavela waphuma ngemuva uJesus wama phezulu kwibhalkhoni enzela ukugxuma wayiphahlaza phansi ayibulala. Washaya uvalo uJesus wayeka kanjalo wahamba wavulela unkosikazi wakhe wathetha uMaria ethi yini ekuthatha isikhathi eside kanje ukuzovula umnyango. Wathi uJesus ubezama ukuthulisa ingane bengafuni ukuyeka ukukhala. Ethi uJesus kodwa ngenhlanhla uKhayethana usegcine eselalile ecela unkosikazi wakhe ukuthi icela bamiyeke bangamdisturb ngoba kade ekhala. Wathi mayitshela uMaria ukuthi ifile coffee table wahluleka ukuyibamba uMaria wahleka. Embuza ukuthi kanti esitolo akushiwo nguyeni ukuthi iglasi engafi. Wathi mayingena ukuzobona uMaria wethuswa igazi ligcwele phansi. uJesus wathi njengoba ebhandisha isandla usikwe iglasi yalo letafula. uMaria wacasulwa ukuthi istain segazi ngesasasuka kahle kukhaphethi wakhe wahamba wayekhishini. Later sibabona bobabili uMaria noJesus sebelungisa ukudla. Ngesikhathi esaqhubeka nokuhleka uMaria ethi uhlekiswa indaba yale tafula ekuthiwe alifi kodwa selifile. Ehleka uMaria ethi kudela bengibonela ubuso bakho ukuthi bebunjani ubona kufa itafula lakhe elibizayo ekuthiwa alifi. Ngaleso sikhathi uJesus wayejuluka yena ngaphakathi efaka uvalo ecabanga ukuthi le ndaba uzoyiqala kanjani kunkosikazi wakhe. uMaria wathi kodwa ingane yakhe mayisilala isikhathi eside kanje ucabanga ukuyoyibheka manje khona ezokwazi ukubuya ne-baby monitor. uMaria wangena la ebekulaliswe khona uKhayethana kodwa wathi sesondela ngasembhedeni wengane wangena uJesus wammisa. Wathi uJesus okungcono uyena ozogada ingane. uMaria akahamba uqhubeka nokupheka. Indoda eyayisola yaze yatshela unkosikazi wayo ukuthi iyamthanda kakhulu emtshela ukuthi uma kukhona la akamuna khona ucela amxolele. uMaria wazizwa emzwela umkhonyane wakhe wayesedabukisa ethi nawe uyaxolisa ngokuba hashi kuyena ethi nawe uyafisa ukuthi kube nokuthula la ekhaya bayeke ukuxabana since beyabazali abasha. Wathi uMaria naye uyamthanda umyeni wakhe uJesus ucela ukuthi bayiyeke lento yokuxabana manje baphile ngokuthula. uJesus wayelokhu eshawe njalo wovalo wathi noma ephuze wayini ethi uzama ukuyiqinisa kwakuyifanele. Nokwathi emva kwesikhathi kwafika uCarlos umfowabo kaJesus efika nentombi yakhe na-18 years uChristina. uMaria wabamukela ekhaya kodwa uCarlos wasola ukuthi kukhona into wrong ngobhuti wakhe embuza ukuthi kwenzakaleni. uMaria watshela uCarlos ukuthi hayi ubhuti wakho uphethwe kabi indaba yaleli tafula elibizayo elifile elize lamlimaza nesandla njengoba umbone ebhandishile. uChristina wathi khona negazi elilapha phansi kwesihlalo se-armchair. uJesus waphuthuma lapho wayolisula ngokushesha waqeda wahlala kuyona leyo armchair enzela ukuthi kungabi khona ozonaka ukuthi ngaphansi kwayo khona ikhanda lengane. uCarlos wathi uze la bazobona umshana wakhe ucela ukumbona. Wathi uJesus kubenzima kabi ukulalisa lengane kungcono bayiyeke okwamanje badlilane. uChristina wathi yena uyakuthanda ukubona ingane emayilele waze wakhipha nento yokugqoka athi ithungele ugogo wakhe. uMaria watshela uJesus ukuthi akahambe omgqokisa manje uKhayethana leli jezi babone ukuthi lezomfanela
wamtshela kanjani. Wacasa uJesus wathethisa unkosikazi wakhe, wamncenga uCarlos ukuthi ucela angamthethisi kanje unkosikazi wakhe, azama ukumbekezelela ngisho ngathi ucasukile. uMaria wavele wakuziba lokho, watshela uChristina ukuthi ucela ukuyomkhombisa iroom yengane nombhedi wayo la ilele khona. Bahamba abesifazane sebeye erumini yengane, wasala uCarlos ebuza umfowabo uJesus ukuthi yini lemphethe kabi. Wathi uJesus kuseyile yantombazane encane yakamakhelwane engangikutshela ngayo ethiwa uRuth. Wathi uCarlos indaba yale ngane encane vele uyoyibikela amaphoyisa. Wathi uJesus akulula njengoba isancane na-13 years kuphela. uJesus wabuye wakucabanga ukutshela umfowabo iqiniso mayelana nengane encane uCaetano, kodwa wabuye wayibamba. Abesifazane babesendlini yengane la ilele khona. uChristina encoma uMaria indlela adecorate ngayo indlu yengane yakhe. Lapho sibabona late etafuleni sebehla bejabulile bonke ngaphandle kaJesus. Waphuza iwayini ethi uzama ukuyiqinisa, kodwa emicabangweni yakhe wayecabanga igazi kuphela. Into okugcina sekukhulunywa ngayo la etafuleni yokubaluleka kokuba umzali empilweni. uMaria wazi wabatshela ukuthi yena umuntu amthanda kakhulu uCaetano ukudlula ubaba wakhe. Ethi uMaria uCaetano ingane yakhe into ebaluleke kunazo zonke futhi awuhleze eyibeka phambili njalo empilweni yakhe. uJesus wayesejuluka, wayelokhu ezwa engqondweni yakhe kuphindaphinda lamazwi kasalesman ukuthi itafula life. uCarlos wabatshela izindaba ezimnandi ukuthi nabo benoMaria soon sebezoba abazali. Ethi uyajabula ukuthi ingane kaJesus uCaetano nendodakazi yakhe esazozalwa bazobedlala ndawonye. uMaria wayejabulela kakhulu lezo zindaba, kodwa uJesus wayengakhombisi kuyijabulela lezo zindaba. Lokho kwaphatha kabi umfowabo uCarlos. uCarlos waze wabuza kubhuti wakhe uJesus ukuthi usacabangana naleli tafula namanje. Wathi uJesus angicabanga itafula, mina ngicabanga lempilo yale ngane na-18 years usuyimoshile ngokuyikhulelisa. Wathi futhi nakho ukuthenga leli tafula kube yiphutha elikhulu empilweni yakhe. Wasuka lapho waphuma wahamba wabashiya. Abantu basala bephatheke kabi etafuleni. Wasukuma uCarlos ezama ukuyokhuluma nomfowabo. uJesus wayehlele etoilet erekhodi ivoice message yokuvalelisa kunkosikazi wakhe, econfess ukuthi wenze iphutha wabulala ingane yabo. Ethi ngisabile futhi angikwazanga ukukutshela emehlweni. Wacela uxolo unkosikazi wakhe, wathi naye vele ngalesi senzo sakhe akasafanele ukuphila. Eqhubeka ethi ngiyaxolisa ukuphuca iphupho lakho kade kwasulufisa. Kwangena uCarlos ebuza umfowabo ukuthi uyishiyela bale message kanje. Basuka lapho bahamba baye endlini yengane. uJesus watshela uCarlos umfowabo lonke iqiniso ngokwenzekile. Yaba buhlungu kakhulu inhliziyo kaCarlos ebuka isidumbu sengane engenakhanda. Nokwathi mayebuza ukuthi iliphi ikhanda, wathi uJesus lingaphansi kwesihlalo se-armchair. Ethi uJesus ngizame kaningi ukulithatha kodwa ngehluleka. Ethi njengamanje sengidecide ukuyiphosa kwibhalcony ngiyibulala. Wathi uCarlos ungayikhulumi leyo nto, nonsense lo eshoyo, nganginike ithuba ngithi ukucabanga ukuthi sophuma nasiphi isixazululo. Khona lapho kwavela uMaria emnyango, wathi ngeke ucela ukuthatha ingane, akusekhona ukulala kwengane lokho. uCarlos kwaba uyena otshela unkosikazi wamfowabo ukuthi akake bamnike ithuba kancane umfana athi ukulala. uMaria wavuma, wathi kodwa ngeke emva ka-10 minutes uzomvusa khona ezomncelisa. Esehambile uMaria, uCarlos wabuya wazotshela umfowabo ukuthi amaphutha ney'ngozi kuyenzeka. Ethi sisuke singaqondile nathi ukuthi zenzeke. Ethi kodwa kumele sithole indlela ukuthi simtshela kanjani uMaria ngendlela ezokwazi ukuthi ingamsanganisi ikhanda. uJesus yena wayecabanga ukuyibulala, kodwa uCarlos emkhuza ethi uyena uCarlos ozotshela uMaria ngokwenzekile. Kodwa wamkhuza ngokuthi uMaria kufanele abone ingenakhanda ingane ngoba leyo nto ingamstress impilo yakhe yonke. Kodwa kwavele kwenzeka bengalindele, kwanokho uRuth emnyango ephethe inja yakhe efuna ukubona uJesus. uMaria watshela uRuth ukuthi ubhizi uJesus, kodwa ingane yaqhubeka nokubelesela ukuthi iyamfuna futhi kubalulekile. uRuth waqhubeka watshela uMaria ukuthi uJesus wamqabula kwi-elevator. Ethi uRuth ibona benoJesus bayathandana. Lokho kwamthusa wachokeka uMaria. uCarlos nomfowabo uJesus bangena e-living room, kanti bangenisana noMaria noRuth. uMaria wayesecasukile, wabuza umkhwenyana wakhe ukuthi ziyiqiniso kangakanani lezi zinsolo. uJesus wayesabanjwa amalimi ethi uzame iy'ndlela zokuchaza. Inja kaRuth yasuka lapho yahamba isiya ngaphansi kwale armchair, la yafika yakhonkotha khona kakhulu ingathuli. Wathi waqalaza uRuth walibona ikhanda lengane, waphuthuma uCarlos esezama ukuyolifihla. uMaria wabona ikhala lenja selinegazi, wabuza ukuthi kwenzakalani la. noChristina wethuka mayethi uyabheka, walibona ikhanda lengane, waphalaza same time. uMaria wayedidekile, wabuza ukuthi ufihlani Carlos ngesikhathi ekhala uMaria. uCarlos wathi uMaria ucela baphumisane noChristina, kodwa uMaria wayengasafuni. Waqhubeka uMaria ethi angiyindawo mani ngangitshela ukuthi kwenzakalani. Wahluleka noCarlos, wagcina emnikezile uMaria ikhanda likaCaetano. uMaria wavele wahayiza kakhulu esekhala, nokwathi lapho wakhala wonke umuntu wayekhona endlini. Bathi benganakile babona uMaria esehambe ya kwibhalcony, kanti uzovela agxumele phansi awusakaze ngaphansi ephethe ikhanda lengane yakhe ashona. Ngemva kwesikhathi siyabona sekugcwele amaphoyisa, sithola nokuthi uJesus naye walandela unkosikazi wakhe wogxumela kwibhalcony washonela khona lapho. Kwakungakhulumeki kuChristina noRuth mabebuzwa amaphoyisa, ngoba naye uCarlos wayesashawa uvalo. Babethi mabembuza umbuzo ukuthi ubekwenzakalani, aphindaphinde igama elilodwa uCarlos elithi The Coffee Table. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.
Stories on the beat.